Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Abalandeli Uthando Nesthembu, abathanda amakhosikazi ababo Mseleku, ngokwahlukana kwabo kanye nezingane, kodwa ke sizokhuluma ngamakhosikazi ngoMacele noMangwabe. Mayeni kuyangena kancane. Isakhuluma kodwa ngale episode guys, angithi ngiyakhumbula ukuthi ngizolobu ngisho yimo besele move. Kunale episode le athi ke uMangwabe khona obaba Mseleku huye oxabanisayo, uyena oxovayo kwezinye izinto and nokungenelela kwakhe kuzo ezosiza mhlawumbe makhona isimo esithile uyakhetha uyayangenelele because kulo nkosikazi noma engababekanga ukuthi ubani. Nayikhumbula le episode lena uMakhumalo ejikile waphindela ekhaya ngoba engaphathekile kahle ethi uMseleku ugqoke into eveza umzimba wakhe ngekwazi ukuthi abe nonkosikazi ogqoka njengoba ayigqokile into ayigqokile ayi-see through. Nakuba uMakhumalo wayehlele emotweni ababesikhombisa khona kwaba yi-picture nje, kodwa kuleya picture ayibonakalanga ngale ndlela uMseleku eyayimcasule ngayo. Kulolo suku-ke bayahamba kuba uMayeni noMacele ogcina esekhona, uMangwabe kunento kubo so akekho. Manje mase behambile kunesikhathi la abadla khona. Nike nake njalo ukuthi makudliwa uMseleku uvele ebe nengoma ebhimbayo. Makudliwa-ke useyasho kwaba uMseleku uMacele uthi yazi kunomunye nje unkosikazi owangicela i-password and maye ngicela i-password uthi kunomunye unkosikazi owamakhosikazi ami ane-password yefoni. Uthi-ke futhi nje lo nkosikazi indlela shothi akawabuka ngayo amakhosikazi ami akawabuka kahle. Hawu, athi-ke uMacele mawuthi unkosikazi noma amakhosikazi usho amakhosikazi akho, athi ubaba Mseleku yes. Athi uMacele ayi wena amakhosikazi akho ayayihlanyisa nje. Guys, yazi ngiyayikhumbula le episode into engayibambanga kule sengizonitshela yona ukuthi uMangwabe laba bekhuluma ngayo. So mayethi hayi wena bayazihlanyisa kanti abakwazini bayasihlanyela nje. Hayibo, ahleke kuMayeni ngoba kwaqalathi kuMayeni esathi uMacele wena amakhosikazi akho ayayihlanyisa. Athi kuMseleku ungicela i-password engisanganela ifoni eyami, ifoni yami. Seyikhuluma leyo-ke, hhayi namhlanje le eyobhuti nobaba bathi ifoni eyami. Ngifuna nje ningichazele kahle ngoba nami angihlezi ngingayizwa. So athi-ke bayayihlanyisa, ahleke kuMayeni. Athi uMacele nakanandaba na-password, into ayifunayo iphini yasebhenki kuphela. Athi uMayeni yena unayo ifoni yakhe so akanandaba nefoni yomunye umuntu. Ku-season 6 kwi-anniversary kaMayeni athi uMakhumalo yena nje ngeyazi ayihluphe ngefoni kaMseleku ngesikhathi ethi uMacele khona izinto ayibambe efonini bekukudala. So sekuselobala kusho ukuthi uMangwabe lo ayicela i-password yefoni. Pho bahlebelani uMseleku uze uyadlulela uthi nje shuthi lo nkosikazi lona ngawacabangela gaba amakhosikazi ami shuthi nje amakhosikazi ami awaphephile. Hayi lo baba ubuye ekhuluma izinto guys ngathi singazi ukuthi kusayi-TV show kwenzelwa thina noma ngempela ziyakhala. Eseqhubeka-ke ngoba babeqhubeka nje ukuthi hayi shuthi-ke lowo nje akakwazi kwasha kwacima wathi uMayeni kanti sizeleni lana sekulobu kukhulunywa sekulobu kukhulunywa iy'ndaba. Angithi nakhumbula-ke ekuqaleni ngenza iphutha because le part engayibona uMacele sethi wena amakhosikazi akho ayayihlanyisa yamthinta uMayeni kancane ngoba wathula. Mase sephinde kwesibili-ke waqala-ke wahleka. So ukubona kwami uMayeni ebheke phansi ngacabanga ukuthi mhlawumbe uyena ofuna i-password because bukisisani guys, uMacele vele i-password akayidingi ngoba zonke izinto ezenzakalayo uyazazi. Angithi nakho nje bekunini angazi bekhuluma ngani wavele wathi ayikho into kufanele uMangwabe ayiphawule ngoba endlini yakhe izinto azimile kahle.
So akayidingi uMacele i-password ukuthi azi ukuthi kwenzakalani eMzumbe. Nangu uMseleku uyamtshela. Uma uMseleku ozotshela uMacele noMayeni emphakathini thina sibuka ukuthi kunonkosikazi ofuna i-password. Zingakanani-ke akabaxoxela zona emfihlakalweni zisingekho-ke nekhamera ingekho. Niyabona ukuthi kuthiwa abanye phambi kwamakhamera nobaba uMseleku-ke naye phambi kwekhamera. Ngoba hayi bo guys bahleba yazini kodwa indlela uMacele asho ngayo ukuthi hayibo wena amakhosikazi akhaya sihlanyisa ngathi yo. Niyamakisiseke sesidlulile ngitholile ukuthi uMangwabe lo babehluba ngaye laphaya kuney'ngane. Nanokuthi-ke futhi uMseleku ku-episode 1 ku-season 4 uqale ukukhuluma sekudliwa. I-lunch or dinner abayenzelwa uMakhumalo as family wakhuluma futhi indaba number 5. La kuba ney'ngane sekukwesithathu ngisazoyithola futhi enye episode mabehlangene kumnandi bedla uMseleku ovele abone ukuthi akufanele kube peaceful kanje aqaleke into. Nakho manje bekuwuye noMacele ney'ngane sebedla nje sekufike bebedlani sengikhohliwe kodwa bebelokhu bekhala ngokuthi inyama ayikho. Sekumnandi-ke sebekhululekile sekukhona-ke abadlayo manje sekuyimudi nje i-right. Waqala kwathi yazi ngithi hawu ngale kwi-lunch or dinner eyenziwa uMakhumalo kamnandi wakhuluma ngendaba ya number 5 waxabana noMangwabe wabashiya kuMangwabe bedla. Ngapha bazikhiphile uMacele noMayeni ney'ngane sebeyadla sekhuluma ngomunye unkosikazi ofuna ama-password. uMacele ebekhombisa ikhishi labo beqala ukuzokudla usekhuluma ngendaba yokuthi uzoba ne-girlfriend and leyo girlfriend leyo izoba ngaphandle kodwa ilento leyo ayisho ku-season 6 leyo girlfriend izoba ngaphandle kodwa-ke masinengane akukho ngane yakhe ezohlala le ngaphandle akukho ngane yakhe. Akukho ngane yakhe ezohlala ngaphandle. Mabenqaba nje izoba khona i-girlfriend kodwa i-girlfriend izoba ney'ngane ngoba angeke uyidla ingulube isesakeni. Mase kunengane awuyikho ingane yakhe eyobe ifihliwe ihlele ey'ntabeni. Athi hawu bukani-ke iminyaka isingakanani. Hayi kodwa mina ngibona ukuthi ayazi izibe khona ngoba phela uma ukuthi wayeqinisile leyo girlfriend ikhona shuthi ikhulile phela ingane. Asikho-ke lapho guys bengizonitshela ukuthi loya nkosikazi ababehleba ngaye bethi uyazihlanyisa Mangwabe. Okwesibili futhi uMacele esho lokho nala kule episode besekhishini lakhe washo wathi hawu bayazisanganisa bakwazi yini. Wathula kuMangwabe wayithulela uMangwabe wathula ngabona ukuthi ayishuthi uMacele uyazi ukuthi lo nkosikazi onaleyo nkinga serious uMangwabe. Waphinde futhi wasumseleku kuMacele nangeke ebonisane nabantu abanemithwalo esesangweni. Hayi guys le family angazi ukuthi banjani bayajabula iminute elilodwa elilandelayo sekuney'ndaba. uMseleku mhlawumbe khona lento leyo ayisho ukuthi kungcono kuba ukhona omdala owasesayidini lakhe ngoba hayi iy'ndaba zonke uy'tshela uMacele. uMacele uyabona ukuthi amakhosikazi wabuke wajaji ngoba uyazazi iy'ndaba zabo. Manje nje hayi khona banemishado ehlukene kodwa umshado owodwa kodwa uMacele wazi zonke iy'ndaba zabo. Yikho futhi ebuye engaphawuli kwezinye izinto ngoba usuke ethi nje hawu nakhona ukuthi unumber 5 uyamfuna ngempela sibuye singasazi kodwa bengekho-ke lapho. Okunye ngiyabonga support ngiyabonga ngiqedi. Bye yo.